Cetshwayo inkosi uMthiyane isiguqile yaqala ngokuyothela amanzi kwaKhangela ngoJuly 2024. Isilo selokhu singenile esihlalweni inkosi yesine esiyigcobayo. Silo siqale sagcoba inkosi uMeya othukela, sagcoba inkosi yaseMbongombongweni eZululand. Isilo sagcoba inkosi yakwaNgcobo oGwini, njoba namhlanje silapha eKing Cetshwayo sizogcoba inkosi uMthiyane. Isilo samabandla lokhu singenile esihlalweni ase-22 amakhosi asethela amanzi. 22 okusho ukuthi isilo asiphumuli lokhu sisithumile ukuthi aweza amakhosi ezothela amanzi esigodlweni, aweza amakhosi ezogcotshwa. Njengamanje ke isilo sizoqhubeka nomsebenzi ngokuba ngokusemthethweni ngokulawula isigaba 5 sika 2005 iKZN Traditional Leadership and Governance Act ukuba sigcobe ngokusemthethweni inkosi uPhinias yakwaSokhulu ukuba ingene esihlalweni. Bayethe. Nkosi Mthiyane, ngokusemthethweni ngiyakugcoba ukuthi uhlale esihlalweni phakathi kwesizwe sakho isizwe sakwaMthiyane, ukuthi onke amakhosi alapha ekhaya kanye nesihlalo akweseke abe nawe kuze kube sekugcineni. Ngiyakugcoba Nkosi yesizwe. Isilo sedlulisa isihlangu saseNdlunkulu ukuba inkosi igade izintaba zesilo. Bayethe. Isilo kulesi sikhathi sedlulisa isitifiketi esisemthethweni, i-certificate of installation esidluliswa iNgonyama kwinkosi uPhinias Buzayiphi Mthiyane, engicela ngemvume yesilo ukuba ngisifunde ukuba singene emlandweni. Bayethe. By the powers vested in me in terms of section 18(1) of the KwaZulu-Natal Traditional Leadership and Governance Act, Act 5 of 2005, I hereby install Inkosi Phineas Buzayiphi Mthiyane as Inkosi of the Sokhulu traditional community in the district of King Cetshwayo. Ngamandla egunya enginikwe isigaba seshumi nesishiyagalombili somthetho wezobuholi bomdabu nokuphathwa KwaZulu-Natal, umthetho 5 ka-2005, ngigcoba njengenkosi yesizwe sakwaSokhulu emkhandlweni King Cetshwayo inkosi uPhinias Buzayiphi Mthiyane, isilo samabandla onke, ingonyama yesizwe samaZulu, indlulamithi yamakhosi. Bayethe. Isilo sedlulisa ibriefcase, ningabuza ukuthi khonani phakathi. Imfihlo phakathi kwesilo nenkosi ukuba zonke incwadi ezisemqoka inkosi ikwazi ukuyigcina ngendlela efanelekile, umsebenzi wesizwe uqhubeke. Bayethe. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayethe. Ngiyocela ke inkosi beyoyibeka endaweni yayo lapha phambili. Wasibiza savuma, bathi uyinkosi yohlanga.